Bafethu. Hallo. Ngasazwaleke phela, esikhuluma sonke umkakhe. Hallo. Okay bafethu, singacula sonke kodwa ngesikhulume sonke yabo. Njengoba ngize la mina ngiyanirespect yabo. Nami sacala nginikeza irespect efanayo yabo lo nto leyo. Okay bafethu. Okay, igama lami nguSiphelele Dlovu yabo. Ngiyangithanda ukuthi before ngiqala into sibe semoyeni owodwa yabo lo nto leyo. Khona ingoma engithanda ukuyicula engifuna siqale ngayo yabo. Mina ngizongivumela yabo lo nto leyo. Okay. Engisiqoqonqo. Yena. Sanibonani. Yebo. Sinjani isikole? Sinjani isikole? Siyabona. Okay. Ukathala kulethayo. Ngithema ngithi kanje angithi siyathula khona sizozwana sonke. Angajwayele. Ayithathe phela anjalo. Thank you, respect nje bafethu. Okay, igama lami nguSiphelele wakwaNdlovu. Ngaboshwa ngisemncane ngifunda umatric ngiboshelwe ikhala lemed. Ngagwetshwa 7 years ngaspenda 3 years 6 months ejele. Ngize la because nami ngaboshwa ngisangangani ngisafunda isikole. Njengoba ngize la ngizozendlala ngizonenzela example ngami ukuthi lempilo leyo ungalaleli nongezwe ngothisha nongalaleli ekhaya mina yangigcinisaphi. Ngizonichazela istory sami ukuze understandane. Awona into engitshela wona bafethu. Ungayitshela ukuthi utsotsi akekho umuntu owazalwe ehamba kanje. Akekho asoneni. Utepisa uGrey. Ila kuqala khona inkinga cause lo ndlela lezokulethela endleleni ezibhedayo. Bayibona lo nto leyo. Ijele bafethu akulona indawo eright. Kuyashizilwe ejele. Buza mina ngiphuma sona lesasihogo lesiyani. Isihogo lesiyani. Labo uvalelwa njengemfene ezoo. Ukadela ukhokhiphi. Serious. Yawenza lapha ukadela edonkipiri. Uyatshela ukuthi ulala nini, uvuka nini, udla nini, uphuma nini. Bayibona lo nto leyo. Osukwini une-hour elilodwa wena ukuthi uhambe olula inyawo nakhona ulula inyawo uhamba la kule ndawo la. Laba kudliwa kathathu ngosuku. Okokuqala ekuseni udla iparish. Ufakelwe itiye, unikeza u2 slice. Iparish ushawa ngo half a teaspoon. Kuthiwa tsaka. Uzobona wenza njani itiye nakhona kuthiwa tsaka. Uzobona nizokudla kunjalo ayikho enye into ozoyidla. Bese kuthi kwesibili masidle sidla ngo12 sesidla ukudla kwespoon. Uthi uyafika lapha ukugavana ukuthi into encane. Shaya ngokudla omncane akukho complain ayikho into ezoyisho kumele udlule ngeke ubambezele ulayini ngoba babezela ulayini ubaba uzokushaya ngedonkipira ijet khona into esefuna ukuzoyenza la. Uhambe uhamba wena uvalelwa ngo3 emini then uphuma ngawe esikoleni wena usiboshwa suke sivalela sesikhathi uyothatha u5 slice nenye into engathi isuit 8 yokuthi uyodla lapha asibamba bafethu nangikhothi bafethu. Uyovalelwa laphayani, uyovalelwa udla leso sinkwa leso. Bese udla leso sinkwa leso, asokuka bakushaya ngesikepeni. Ulambile. Lo bahlanu ngeke kwenze lutho, ubiza ngobahlanu uko lo 5 slice. Uthi uyalala ebusuku, ikelemu idlala itoyitoyi esini. Yabona, ikelemu idlala itoyitoyi esini. Yazi la mngena baphika bafethu. Angithi uyalamba wena. Ila sengena labafethu abacoshisa abanye bafana insipho ejele. Angithokuka ngasikhathi bekushaya ngesikepere wena bakuthatha lokudla bakudayisela ezinye iziboshwa ukuze bekwazi ukuthi bathola insangu, bathola ugwayi nento zokugcoba. Lezi iziboshwa zinayo yonke le nto le. Lezi iziboshwa ecoshisa ezinye iziboshwa insipho ejele. Wena wena ngoba ulamba mazofika lesiboshwa lesi
sikuthengele ukudla ngogwayi waso, sikunikeze futhi ugwayi, sikunikeze nensipho yokugeza. Kodwa ebusuku ukudla kwesiboshwa kuyakhuluma. Uyayibona sekumele ukhokhe manje ukhokha ngani? Ukhokha ngezinga. Asibanga mfethu, anginankinga ukuhleka. Kodwa ningilalele uma ngikhuluma lapha phambi kwenu. Athi niyathanda ukuthi ngiqhubeke ngixoxele ngalena. So ningilalele, anginankinga ukuhleka, asingaqala ama discussion. Uyayibona le nto le. Lapha into ozenza uzokhokha ngezinquba kuyakhuluma ukudla kwesiboshwe ebusuku. So is either lapho uchoose ukuthi uyashizila noma ukhokha ngezinga. Mawuhlula iloko, yabona mangabe special ungena visit. Thina siyazazi most states la 80% or 70% wethu siphuma ama background angekho right. So masiboshwa amathuba amaningi ukuthi asinabo abantu abazosuka la begibele bewesivili beyosibheka. Ikude wesivili kuyagibelwa, kumele uphinde ufike into uphethe izinto ezithize. Njoba ungenawo umuntu ozokubheka angisona una visit. Mangena visit uyachashazwa kulala phansi because ayikho into oyiphathele iboshwa wena. Ulala phansi and futhi uzokliniswa ama passage nasendlini ngaphakathi. Ulala zonke izinsuku ubhlungu amadolo namahlombe. Wena into yokuchashazwa nje. Kuthi mangabe kuzofika amaphoyisa ezosesha ngaphakathi ejele. Mangabe amaphoyisa ezosesha ngaphakathi kufuna abantu abazonyusa izinto. Aningazi ukunyusa. Ukunyusa izinto bezoyifaka. Kubizwa nini ikayipeti? Ikayipeti lezi ezilala phansi. Kubizwa nini ikayipeti ngoba ninama visits. Thathe lento ikhandwe ifakwe ibaby oil noma uvaseline othiwa dunusa phakathi wendlu. Usuku lonke wena uzobuhleli nalezi zinto la esini sakho. Mawucabanga ukuthi kwenzakalani ngaphakathi kuwena. Bayizwa faka oplastic nani uthi uyeza usofuna suyaphuma la kade uhlele ejele usophumela ukuzofa la usoshawa icancer yezinqa. Kade ushuthe oplastic. Asibamba. Asibambele. Kade ushuthe oplastic usushawa inezinto lezi. Uyayibona le nto le. Cause manje wena uhlulekile ukulalela la ngaphakathi, uhluleke ukulalela la ngaphandle, ukulalela othisha bakho, ulalela abazali bakho. Wakhetha ukuthi uhambe ukwenza icrime, uhambe uyochaphazeka. Lapha ejele wethu ushaya inombolo noma ushaya inombolo, usethubeni lokuthi ungagwazeka. Iyona mpilo emele uyiphile leyo. Iyona mpilo eright leyo. Ngisho lapha ejele ungathi uyayibhekele inamba uzenzela izinto zakho, ushaya inombolo uhambela ngendlela yakho. Izofika iESC izosesha lapha. Mayifika izosesha ifike ingene ngenduku nonke. Into ethi bayingena ithi lala phansi lisunanyoka. Thavuka wena, khumula wena, awazi uzokwenzani ibisho induku. Awungitshela impilo le. Yona ndlela umuntu emele aphile ngayo. Why phone ungasebenzisi ithuba nilalele ningaze nifane nathi. Ngitshele ngelokhunja mfethu ngecriminal record. Yabo criminal record uyayazi ipain yokuthi usumdala usuphumile ejele. Fika wenza umatric wakho. Wahamba futhi mina ngenza umatric ejele ngaphasi. Washi ngahamba ngaye duty ngafunda media and language. Yabo ngagraduate. Uyayazi ipain yokuthi kufika iform la kuwena. Uthi uyagcwalisa iform. Ugcwalise ukusahamba kahle uficelo la ino do you have a criminal record. Usujamile. Ayizekho into ezoyenza. Abangani bakho basaba nokukutshela ukuthi khona ikhala emsebenzini ngoba kuzobe ngathi baku-offend. Uyabona bayaqashwa left and right wena uhleli awenzi lutho. Omunye uzokutshela ukuthi i-criminal record iyasuleka nje wala. Lalela ngikutshele mina. Criminal record yabona njengoba umngaka wena. Uzothi uba ne-criminal record manje. Icala into oqala lithatha iminyaka malithethe. Mhlawumbe ezothatha unyaka noma u2 years noma u3 years. Akusuke kuyinhlanhla amalisheshela kuphela. Kuzofika kuba ulonyaka njengoba sithi umngaka kuzofika kuba ulonyaka. Then uyagwetshwa mawugwetshwa uyohlala leminyaka ozobe uyigwetshiwe ejele. Uhlale nomnyaka oyigwetshiwe uyahamba iminyaka njalo. Uyaphuma emva kwaloko after leminyaka oyigwetshiwe uzohlala la ngaphandle kuthiwa linda 10 years before hamba usuli lokhunje i-criminal record yakho. Sonke lo ulindile lo 10 years uhleli. Okay, usufuna ukusulwa sowuphelile u10 years usuyahamba epolice station. Epolice station most of the time mangabe uyosula izithupha zakhe amaphepha wabuya. Ayibune notification awazi nokuthi kwenzakalani. Kumele ugibele uye ePitoli. Uzogibela ngani ngoba usebenzi wena uvinjwe le criminal record.
Uzoyithatha imali othi ugibele ePitoli. Uma ePitoli kumele ube nendawo yokulala, ube nendawo yokudla. Uyahamba ke usuyayithola imali, uyahamba ePitoli. Uyosula lapha ePitoli, usubuyile ususulile. Usuneminyaka emingaki? eSouth Africa ama forms lawo aphumayo. Mephuma asafuna abantu abaneminyaka emingaki? Iyouth ineminyaka emingaki? 35 or less. Uyayibona lonto le? Uyabona ukuthi ususele empilweni. Ngento azenzayo yona wena. Uyabona beside ke lokho. Uhulumeni wenze enye into. Yazi uhulumeni uzofika lapho sofika lapha enkantolo. Fika ugwejwe wena makugweba uhulumeni athi wena ngiyakuphuca ilungelo lokuthi ube ne-PDP. Shuthi wena ngeke usakwazi nokuba umagezi udrive abantu. Into engathi ngisho umatric ube utaxi driver. Abuye futhi uhulumeni phezulu ukuthi hayi wena ngiyakuphuca ilungelo lesibhamu. Shuthi wena ngeke ukwazi ukwenza userial ukuthi ukwazi ukuthi ube i-security. Yiphi impilo ozoyiphila? Uzoba fucked up. Uyayibona lonto leyo? Uzomala amakhoneni ucela abantu o2 bese kuba khona umuntu obona mina ngiyibhantidi ngiphume ejele bese kuba khona umfana ozoloku elandelana nami. Ngazini mina ngoba kade ngibukana nezindonga iminyaka lapha. Wena ufuna uzolandela mina, ubuke mina, ulalele mina, ufuna le nombolo lezokufaka enkingeni ikuxake. Wani ngasebenzisi lethuba leli linikeziwe manje. Ukuthi wenza i-difference. Uyazi kini kunjani isimo. Uyazi uma wakho uthenga into ezokugcoba, akuthengele i-uniform akunikeza imali. Uyasazi isimo sakho ukuthi uyashizile. Kodwa wena uzoganga lana. Isibi isidingo salonto leyo. Usanomazi, usanobaba okwenzela izinto, sebenzisa lelo thuba. Even nawe futhi ngisho wathiwa unawo umzali, umhlaba udabukilani. Uzoyidabukela wona kuphela. Abo mahamba lapha ngaphandle ubhaliwe ebusweni ukuthi mina nginamzali. Mawufuna umsebenzi akubhaliwe ebusweni ukuthi mina nginamzali. Usahlala no-anti wakhe angithi, anti wakhe uholela imali ey'ntandane. Usakuphakela ngoba eholela imali ey'ntandane. Awazi mawukhula iphela le mali ey'ntandane kuzokwenzakalani ngawe. Awazi noma lezi ngane za-anti wakhe ahlala zizoqhubeka zikujabulela ukuhlala nawe. Njoba wena uwaste ithuba njengamanje unikiwe. Ufuna ukwenza into eyibhedayo engasili. Thina sinani? Silendekephi? Sibadala silezele nezingane zethu zindala ziyakhula manje. Gcine nizokwazi ukuthi ubaba nje uyi-nothing. Iyona life oyifunayo leyo. Why ungathathi wena mfethu lethuba kuba uwena ofika noshintsho kini? Ayikazi ibe khona imoto kini. Awundaba ungabe oqala ufika nemoto kini. Ulandela abantu. Ngalami ngangijwayele ngoba ngizothambisa etoilet so2 sitholane yazi. Alo mphezulana nawo semkhathele vele umthetho. Asiba. Whoa. My face. Don't play it. Siyabona kade sikhuluma njengamanje listening is a skill. Balekile ukuthi silalelane bafethu kuze sizozwana. Yabo, njengoba ngiyela ngibhorekile, angikhokheliwe. Dela ubuthongo bami ngasuka ngeza la ngoba nami nginengane engangani. Ngaze ngize la ngizonibhekisa because lo mhlaba ngifisa ukushiya ungcono for izingane zethu kunalendlela esofica iyona. Sizosabala emlazi, sifica umlazi ukuthi ube ngcono. Sikhathele into eyodwa lo preach into eyodwa ngidlala amabhantiti ufana ngathi edungisela abafana lapha abuya nganitsheli nina la. Ngibuye nilandelane naye la. Anifundise inombolo. Lezi inombolo ezonifaka einkingeni. Sizonincenga ukuthi bukani thina zama-exampleeni abahlulekile. Uyayibona lonto leyo. Nizame nina nenze okungcono kunathi. Nishintshe niyasibona isimo esiphila ngaphansi kwaso la. Isystem against thina. Kodwa sifuna ukuyimisela. Bafethu asiyimiseleni. Awunye nje before ngisuka ngisacela ukukhuluma namantombazane ninjani? Ngiyaphila nami. Khona lento ethini leyo i-triple BBB bani ithini? Okay. Alright. Ngiyanizwa niyayicula niyayenza kodwa. Yes. Anisha. Mina nje mfethu angiyona motivational speaker. Mina ngizokhuluma nani nginitshela iqiniso yabo. Ngeke ngithi ba yabo.
into engizoyisho nje mina ngizothi bantombazane valani imilenze. Yazi ngithini mina? Wo. Ngithi mina. Yekani abafana lapha. Labafana abana benefits bakuzela nezinkinga. I-stress. Esikhundleni sokuthi ngabe uyafunda ubhekane nefoni. Uloku ubukana nezithombe zakhe yena ubhizi uyabhenga lapho uzenzela izinto azenzayo. Akanandaba nawe. Into ezokwenzeka wena uzomitha. Usemncane mngaka akushiye. Uphinde umithele omunye. Aphinde akushiye. Uphinde umithele omunye akushiye. Ucabanga usemncane awaka-achieve ilutho empilweni. Sunamakhanda awu-3 alinde ukuthi uwonde kodwa awaka-achieve ilutho. Uyayibona loo nto leyo? Ekugcineni ufuna ukubona futhi ekugcineni nesifiso sokuthi ushade. Uba azoshada wena bese ufika namakhekhe akhisimusi. Uyayibona loo nto leyo? Awufuni wena ukuba unomzamo noma umbali noma uzandile nezinto zakhe. Uyayibona loo nto leyo? Laba abafana ababheda abamsangana abafuna ukudlala ngawo bese unezinto zakho ngebeze kuwena. Bazokusaba. Uyayibona loo nto leyo ngoba bakubona une-direction. Babamba uthi ama-levels awasalingani. Yazi yini? Sakhula lapho umjide ehamba ngejiwe khona afika kumise laphana. Because uyakubona une-direction nawo ubona umuntu one-direction oya phambili. Uyayibona loo nto leyo? Ningenzi into ebhedayo. Laba thina mfethu samabhantini. Sesiyaku-embrace lo kodwa siyazi ukuthi ba uyibhantini nje wamasimba umuntu kubantu. Udoti nje. Uyayibona loo nto leyo? Futhi banayo yonke i-right sokuthi bafile kanjalo. Laphana kuyivela abantu aba-right. Kule abantu ababhedayo. Uyayibona loo nto leyo? Thina sesikwamukelile lokho. Uyayibona loo nto leyo? Sesiyaku-embrace. That's why sikwazi ukukhuluma ngako kanje. Yabona mina u-best friend wami. Khona umjeto waye u-best friend wami. Ngahamba ngaye ejele umngane wami izwana kanje. Because of le gama lebhantini. Kodwa ngithe mangibuye ejele ngathi ngiyabuya wenza iphathi lapha uhleli namantombazana ngathi umngane wami ngabe ngihamba ngiyekhona. Safike sahlala saphuza kamnandi kwamnandi. The makulahleka ifoni lapha umngane wami uyena wathi mina bese ehlangene namantombazana. Ngobani ngoba ngiyibhantini ngiphuma kuleya ndawo. Awusifuni ke leso stigma lesiyana abantu bakuthathise kodoti. Sindi umuntu akekho umuntu okubona njengomuntu. Sindi umuntu uyakudabukela noma ubona ibhoti womuntu. Akuyona impilo leyo. Bafethu asitshela ukwenza uyabona lento le. Ayimako. Sazwana ngithi? Asitshela ukwenza bafethu usebenzise lethuba leli. Lalelo thisha bethu nizobhala manje. Nawo matric ngisho ngathiwa uvukwa leli dlozi leli lithi ungayi esikoleni hamba esikoleni. Okay bafethu. Ngizimele ngisho nje sengibhala sengihamba bafethu. Asebenzise lethuba eselinikiwe abazali besakhokhela ugesi anokhekhe norobhini. Abazali besathenga insipho besabeka ukudla etafuleni. Umsebenzi wakho usimple. Ukwenza ama-chores akho, udla ukudla, ufunde. Fundela wena ukuthi ube grand ushintshe situation yasedladleni. Kumele lami leli sishintsha kuluve ekhaya babheke wena.